Nginibingelele la sichaza khona amaphupho. Khona buzile-ke ukuthi-ke ukuphupha ugraduata noma uneziqu ngabe kusho ukuthini. Uma ukuthi umusha kule channel ngicela ushaye subscribe ukuze-ke ungaphuthela mhla sengiphosta enye ividiyo. Bese-ke ubuza umbuzo onawo la ku-comment section. Uma ukuthi ubuka ku-TikTok le video usifollow bese-ke uthatha inamba. Lapha ku-TikTok ipage lethu lithi sichaza amaphupho. Amaphupho ngeziqu. Uma uphupha ukuthi uthole iziqu noma uyagrada kodwa-ke ungesona i-student, kusho ukuthi-ke uhlakaniphile kodwa-ke umosha ithalente lakho. Ngizoqhubeka-ke ukuze ividiyo izoba yinde kakhulu. Manje ngizokhuluma ngesikole. Uma uphupha ukuthi usesikoleni noma-ke kuzobe kubukwa wena emhlanganweni olandelayo oyakuona. Njengoba-ke amaphupho nezincazelo ezahlukahlukene, ukuphupha ngesikole kubuye kusho ukuthi-ke kumele uthwase. Ake ngiqhubeke futhi ngithi nje ukuphupha ngezivivinyo. Uma uphupha ubhala izivivinyo uzobhekana nokuhlupheka maduzane nje. Kunabantu-ke abafuna ukukujikela kodwa uma usebenza kanzima uzophumelela. Uma ukuthi khona la ungezwanga khona ngicela ubuze kwi-comment section, ngizobuya-ke nempendulo yakho. Noma unombuzo-ke wephupho noma ngabe muphi ngizobuya nevidiyo yakho. Ungakhomenta la kuma-comment ngizobe-ke sengiyenza eyakho ividiyo ngibuye nayo impendulo. Uma ukuthi umusha ungakhohlwa ukushaya subscribe ukuze mase ngiphosta ividiyo izongena-ke nasefonini yakho uyibone nje iphupho sesilichaza. Ungakhohlwa-ke ukushaya usubscribe, ushare ilink ucele-ke nabanye besubscribe.